Sanibonani nginibingelele nginamukele le channel yaMasweti Media Production. Mina igama lami ngumxolisi ufana kaDlomo ngizalwa phansi le enkandla mathatha mnyama. Makabe ke uyaqala ukufika cela ukuthi ungenze leqiniso lokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lwanamhlanje. Wenganza kwethu indaba ke sengalo ukhetho indaba ke sengawo ke uhulumeni wokubambiswana usengako ke umnumzane ke uCyril Ramaphosa. Ngizokukhumbuza ukuthi ke ngaphambi kokuthi ke kuqale ukhetho lapha eMzantsi Afrika kule channel ke sake sasho sathi lolu khetho luzosivezela ukuthi ke abaholi bethu labe sibathanda kangaka esibakhulumela kangaka nesibaphakamisa kangaka luzosivezela ukuthi ke basithanda ngempela na lokho abakwenzayo bakwenzela ukuphakamisa thina na noma mhlambe ke benzela nje ukuthi ke bakwazi ukuthola intuba yokuthi ke babe semandleni babeke sekhundleni ezikhulu ke kakhulu. Ngizokukhumbuza nje ukuthi ke amaqembu amaningi mangicabanga nje futhi ke amaqembu amakhulu amaqembu afana ne-IFP kanye ke ne-DA amaqembu kulawo beswazi ukuthi nje alwa ke ne-ANC uqobo lwawo awali kwena ukuthi isebenza kanjani kodwa ibelwa nokuthi ke awayifuni isidalo ukuyibona ke isemandleni. Kepha ke njengamanje kuyamangaza uma ngabe ke sekuvela uhulumeni obambiswana lamaqembu ke segqima phambili ke esenamathelana ke nayo i-ANC engasaphumi iqhulu ngoba phela bengakwazi ukuthi ke aqhubeke aphumeke iqhulu ahlangane ke besenza uhulumeni ukubambisana engekho ANC kodwa njengamanje ke babona ngathi ke kuzoba lula ukuthi ke bathole lezi ikhundla ngaphandle kuka-ANC. Kodwa ke ngane zakwethu tabe ngilethele lona ke mina njengamanje luthi ke uHelen Zille okanye ke umem Helen Zille useveze ke ukuthi ke uma ngathiwa icala ke lika President Cyril Ramaphosa liyabuyela ke ngempela eParliament uma ngathiwa kufika isikhathi sokuthi kuvotwe ukuthi ke uyaqhubeka njengomengameli noma kuyehliswa bathi nje bona angeke baze ke bamkhiphe angeke baze bavote against yena kepha kunalokho bengavotela ukuthi ke aqhubeke abeke semandleni ngenxa ukuthi ke isona sivumelwano ke ababanaso ke leso nkathi ke besayina phansi ukuthi cha njengoba ke sivumelana ke manje ke sithi ke uma ngathiwa leli cala ke lasephalaphala liyabuyela futhi utholakala unecala angeke thina size sithi suka kunalokho sizophinde sithi cha lo muntu ke akaqhubeke. Kepha uma ngathiwa khona amanye amacala ke onawo aseceleni kuwona ke siyobeke sesivota ngeqiniso ngoba ke wona awahlangene nesivumelano sethu. Isivumelana ke ilesi ke esiqondene ke nendaba ke yasephalaphala. Nganza kwethu angazi noma niyabona yini ukuthi ke le ndaba yasephalaphala ibucayi kangakanani njengoba ke amaqembu lokhu ezama ukulivuselela leli cala kepha ke iParliament lokhu ilivala yazama ukulivuselela iParliament ke iyalokhu ke iyalivala kodwa ke ngibona ngathi njengamanje ke kungenzeka ukuthi ke iyona downfall ke le ka President Cyril Ramaphosa ke silinde ke sibone ke ngolesithathu njengoba ke ezobeke egcotshwa njengomengameli wakuleli loMzansi Afrika. Ngana kwethu mangafuna ukusala ngaphandle ngicela ukuthi wenze iqiniso lokuthi subscribe uya like bese uyakhomenta sidibane kuvidelane layo. Ngiyabonga.